Uyangengama. Yes. Eyi, uthando lufike lukwenze enye into. Hey Nkosi yami. So uma ulahlekelwe uthando, ulahlekelwe into enzima. Usuke ulahlekelwe into emnandi. Kuyezwakala bazalwane. Ngoba luvela kuMongcwele. Yes. Qala lapha kuJesu lungene kuMongcwele. Ngikhuluma ngothando oluclean. Kuyezwakala bazalwane. Yes. Oluclean. A a a a uyabona nje lo mhlabeleli uSamkela thanda ukuhlabelela. Hey, wakwangibusisa ngiqala ukuzwa. Ecula uAndile Majola. Athi uthando lwakho, athi ngisothandweni. Hey Nkosi Athi yami. liyangengama. Ngikhumbula ngisindisiwe bazalwane ngisemusha. Kuyezwakala kwabangangazi abaqala ukungibona uJesu ngamthola nje ebuhleni bami. Ngangisangana kakhulu, ngisanganiswa uJesu. Kuyezwakala bazalwane. Ngalifila lolu thando wasengigcwalisa ngalo, ilona angigcwalisa ngalo kakhulu ebuhleni bami. Alibonge igama lenkosi. Kwakuthi uma sesihlangene nje sabazalwane uMongcwele sebenza, ngizithuke sengithi luyaqabula. Hey Nkosi yami. Ngisho uthando.